ikiphi account yabo unawo uCapitec wena ngeke ungabi nawo uCapitec ngiyakubona ngisho uhamba uCapitec into yakho mfowethu utshela abantu base-Afrika ukuthi ubani ubanikeza inamba yakho ucingo ne-account number yakho hayi kodwa uCapitec vela udingi udingi ifoni kuphela tshela abantu base-Afrika usho ukuthi ubani la endaweni uyini. Okay, abantu base-South Africa igama uShaka wakamncebe Sibongo khona la ekhaya emndenini ngaba bomncane la le ndaweni ke umuntu onothembakele nje umbona singena inkinga nje. Oh yes. Ngumuntu owusizo kahle kahle nje abantu abaningi. Oh yes. Yeah. So ke ngizocela ukuthi ngizokwenza ukwethembeka. Bese ngihlezi ngikwenza ukwethembeka. Yabona. So inamba yami ithi 078 54 23 509. Iyona ke ilinka noCapitec wami lo number leyo. Oh yes. So ngiyathembisa futhi ukuthi nje konke kuzongena ngizokhombisa straight umndeni. Yes. Yabona. 078 54 23 509 zothola ke uShaka lapho. Mase kuvela lapha ngokwebhe ngoba izaveza iza nje CS ungadideki mayithi CS Mtambo ID yami isho kanjalo angiyiguqulisa besibuzo sasekhaya uma ID yami so ungadideki mayibona lokho lithi CS Mtambo uzwe kuyimi impela lo. Okay. Africa my continent akusho njalo ukuthi mase kufakwe la sengiyajika igama cha kuzobe ifaka menzela ukuthenga amakhandlela. Mina okwami umsebenzi omkhulu ngiyofuna abantu abazokwenza umsebenzi wala ekhaya ube yilo hloniphekile angithezwana. Igross angizama ngiyifune mina igross ngiyithola igross mawukhona abakufaka lapho Nkosi yami siyabonga kuba amakhandlela nibeke lapho kodwa mina wami umsebenzi ngizofuna umuntu engizomletha la ngithi akabheke ukuthi ingaqala phi kuze kuyofika phi yilokho nje sokwenza siyizingane zaseAfrika ukuthi ithobeka namanxeba sidle usizo lolu kodwa masiphuma thina la siyofuna abantu abazolekelela la ekhaya kuze kuyofika enkonzweni yokugcina sizokwenza lokho. I thank you. Asambise endaweni yesigameko Shaka. Lesimbi airport bekubonakala la bekusuka nje la na umgodo usuka khona suka la bamba straight kuya lapha ngaseglapsini befake khona bobaba 2 Manake umgodi yilo umi kanje nangu nje yabo nje la yes la uhamba khona nje okay lapha la khona umfowethu lapha yes hamba so and then uyaphela around la uphela around la kulomgodi nithe bafakwe bathe noma bathe okay sakazi bese ukhulu befakwe ebhekele and then nomunye wafakwa ebhekele lenye bawu2 amadodeni lapha yalo beqothile lo wesilisa bathi sakazi bese lesibheke obebethe kanje ubencikile nje njengoba ngimbheke kanjena njengoba ngilele ngibheke kanjena nje yes sakazi besibhekele bomncane beqothile ebheke phezulu izandla zi boshiwe nje lekhanda boshiwe ngani ayibekini kakhulu intambo emateko Capitec tambe lento ayina yabo okuningi tambe ayina okuningi nje ibhande bekuyintambe ayina intambo zeteku ama Capitec yes bekundawo nje because siqale ngayo samkhipha then sesibuya ngesalikazi la yabo nengubo zakhe zokugqoka zonke befakwe la shothi behanjiswa nento zakhe zonke ingubo zokugqoka ayigqokile noma zonke lezi engakade ngayigqokile ezifakwe esikhwameni no bafike bayibeka kanje bemboze ngazo bekhona ngisho ingubo eziyi2 uma ukhulu benengubo yakhe hawu bomncane benengubo yakhe bebabangcwaba straight bebangcwaba futhi kushuthi ngezizotha ngoba phela mabe okwabo mabe bezothatha neimpahla zabo behambisa nazo no porish icathula whatever nje yabamncane especially ubamncane lo wesilisa yabo bekhona yonke into yakhe la mathawulo okugeza even ngisho amasha angakaza asebenza hawu yabo lawa biza ngamagcoka amhloko phela yabo bekade kaso hawu into zabe yifakweni bekumncwabo planned well planned well nje
bewonke nje la sikhiphe konke la ngaphakathi especially kwabamncane hayi ukhulu bengekho into zakhe ukuba mncane nje kade efakwe nento zakhe bezikhona nezakho uma beze ukuthi phela thina asibonanga ngoba kuthiwa thina asingasondeli bekusondele la besilisa kodwa naye ezakhe zokugqoka bebeziseceleni bezikhona kodwa nje ezabamncane beziningi kakhulu hayi bazithathe zonke ezintsha yes nina benikhona lo mgodi ubujule kangakanani mawunga ushala isincane ushala isincane uma ubheka ke kule ndawo le ndawo le uma sizomba ithuna kushoniwe ukuthi shala esinqini sisuke sivuke ngasikhathi bani siqale ngasikhathi bani ngizama ukubheka ukuthi ubheka isikhathi okay yes and then okay ngizokuchazela la but okay nanani la ikude akho bantu abahamba la okay this one babe nesikhathi esisanele yes benze into yabo nje yabo nje bembe lo mgodi nje yes khomba ukuthi bebe nesikhathi esanele bayenza yonke into yabo baqeda yabo baqedile ngifuna ukubheka okunye ukuthi ngoba masiyongcwaba nje emzini nomuntu ithuna maselila vele kusuke kade kungeninzi izwayishintshana noma singanaka ukuthi siyabala ukuthi bangaka abangi kodwa kusuke ngene insizwe engaphezulu kwa4 zu2 phansi zu2 phezulu yes siyamba kuphelele lo hour lelo mawuthi uyabuka ke lento le moyibheka ibingenzeka ngosuku olulodwa ukuthi kumbiwe namhlanje belandwe semthambo ezofakala noma into mhlambe ithuna limbiwe the other day hayi bambene nje same day baqeda base bebalanda yeah or ezi bafike nabo la sebevele sebeqedile iseqediwe la yes Yeah. ilokho angibuka ukuthi benza lo mkhuba nje lana beseqediwe le ndawo isiready ready or ezi okay bafike nemoto ngoba uthatha imoto egcekeni yes kwaziwa nawo la yazobekwa la yabo then mhlawumbe okay umphefumulo iphumele ekhaya up until beze nabo la sebefaka emotweni so sebezobagqiba la okay ukulimala ube njani lo wesilisa ubelimele kanjani ugogo ubelimele kanjani mangukuthi ubelimele lo ubamncane bengela ube nengozi la ekhanda yes and then okay beboshana nge sellotape yes lemnyama leyo cover ama lento ugesi ngiyabona kodwa bekuyile enkulu hayi lencane hayi le engazuthi mhlawumbe nebole ukwazi cover ugesi nje lencane bekuyile enkulu sellotape libeyibhandishiwe tight ehlweni emakhaleni yabo nje beyigcina mama la beyimi kanje yabo beyimi kanje ukuthi nje amehlo nje angaboni yes sakaze besibasho ngisho amakhala whatever yabo bekugcinana nakaze zasekumlomo bavimbulala ugogo belimele bekhona shayeke khona bengena ingozi imphendulile sambheka but umuntu benengozi nje ubamncane bomncane kuphela yes benengozi elangemuva ebesabhipha nangesikhathi simkhipha la yes la befaka endawonye sakaze okay ukhulu uvela umuntu bese vele sogobile kanje Yes. uhamba kaso yes so kube lula ukuthi okay bamfake la kwavela ugobile then indodana yakhe bayifaka ngemuva yabo Yes. bamncikisa emva kwama wakhe yes yabo emile ngamadolo and uboshiwe la enyaweni yabo because beqothile kanje xa sabona sakazi ngala ngenhla then kwayimina futhi thina mina ngigomba kwase qhamuka amadolo ngala then bamncane bengala ngezantsi yabo kwaqhamuka idolo labamncane ngabona nangu bamncane ibhluke lakhe yabo then sase samdonsa waphuma yena aqala then sabe singala ngendla ngase yes ngala ngasikani ngala ngasedento oluthini yabo Africa my continent Africa my home besikhala ngonya sikhala ngobuhlungu esibone einkundleni zokuxhumana okwenzeke lapha eMaponya Mall la insizwe sencane yasoLundi ebulawe yasiyashisa emotweni besibabaza lolonya nje lona silibabazayo Africa ne South Africa nomhlaba wonke nje babaza lolonya hayi ke lolu ke angilwazi lolu ngamthola umuntu ozongichazela kahle ukuthi
mhlambe yipi level yonya lulu yabona lulu angamtholi ozongichazela kahle ngizoshiya nje uzoyibonela uzoyicabangela uyabona asikho einkantolo kodwa ke sike ngabuza umbuzo othi lobu bugebengu nibuka kubugebengu obuyimele noma ubugebengu into yasekhaya uyabona nje for mere fact ukuthi kuthathwe impahla zokugqoka nopolish bazofakwa la isiyasho ukuthi hayi inabo ubuhlobo nefamily ikhona into eseduzana ngoba igebengu nje abebefuna ukuyibambela inkunzi bebengeke befike ekutheni mase babagqibileke ngoba kwasona isikhathi ukumba ithuna akuyona into elula ukumba umgodi kumbe la isigcobo uzofaka isigcobo into engaka uthi uqeda ubuzwa la ukuthi hayi no okushilento nje well planned well prepared into ekade yahlelwa ayihlelwanga nje ngalezi insuku kade nje yahlelwa ukuthi sizoyenza lento futhi sizoyenza kanye futhi ke uyabona ukuthi nesizathu sakhona asikasizwa lokhu uthathwa kwamapasi uthathwa kwamakhati ngeke kuhlangane nalo ngabe sekuyididisa nje angwazi umthetho kodwa ukubuka nje kwezinto ngoba mawufuna amakhadi uyifunela imali bebezoshayisa lukazi bethatha imali noma beye bank laso uma ukuthi siya bank kodwa mawusuzombela ube nesikhathi esingaka hayi esikwenye level Africa my continent sikwenye level yonya sikwenye ilevel yokubulala izwe kodwa ke sethemba ukuthi ngalo mthetho sethembe nabaseyikhundleni bazosukuma ke benze into ebonakalayo bengagcini bekhuluma ngazuthi manje bona abanaso stand sokwenza njengamanje isikhathi sokwenza akusona isikhathi sokukhuluma ayibambe ekhona yasho njalo insizwa kwaNongoma uphakela umthakathi wathi ayibambe ekhona sicela kayibambe ekhona mndeni ngiyakuphinda lokho engusho endlini ukuthi njengamanje amano ohlala lapha endlini ngizobona mina ukuthi ubani engizomthola masuka la afone futhi afonele lensizwa ukuthi cha lokho kokrossa uze nikwazi ukumuva uzolwenza uhlelo nakho futhi ngizocela futhi ukuthi ngimbheke nozongitholela ukuthi uma befuna umndeni ufuna ukumuva mhlawumbe kuye edrobheni kwenziwa zonke lezi zinto sibonga ukuthi ubani ungasiza lapho nina nje abantu ohlala ekhaya abantu ophumula manje yebo siyabonga kakhulu danke ungangiphi distance ngizokhombisa i-distance nje ngifuna ubone i-distance ukuthi lento le well planned nansi i-distance ke singabala ama-feet uyibukela ubone ukuthi lento kade yahlelwa le ndawo le before beze la yasaveyo yabona mase ngasho ulimi lesilungu kwenziwe isurvey kahle ngelinye ilanga hayi leli langa lesigameko kwabheka ukuthi okay indawo right ukwenza lento iyipi nakho umuntu wakhona nje wafika wangena wayibheka nanokuthi ithambe kangakanani inhlabathi lo muntu wayibheka kahle insizwe eyikhulelela ingani iyeke wena ungadidisa umthetho mina ngifuna ukuyibuka ngesimo ukuthi umuntu osaveyile la bekunesikhathi ubuka i-distance and bese uyabuka ukuthi umuntu ongakanani zinsizwe ezingakanani mhlawumbe umuntu owenze lento basuka kwababili bebheke phezulu yabona nje la kekhaya yabo khala kuvela khona imoto umuntu wenze kahle lento kahle nesikhathi sonke kuya la ngumuntu wento ebomvu uyambona lo yamuntu ila siyakhona ke siyabona ukusuka lapha uzela ongenzeka uze nabo sebeshonile na noma uze nabo besaphila noma bavele okay yeah bese bethu
Haze ngisiboneke ihluke nje. Yabona ke lesi. Nithe kwakubhuza la. Nawu lo mfula lo umzumbe lo. Lo mfula uyibonile imanga thina singayiboni. Ngoba umfula uhamba kuze kuse, umfula awulali. Uma ubungabuza lo mfula lo ubungachazela ukukhulu okubonile. Lamatshe la abone ukukhulu, lezi intaba lezi zibone ukukhulu esingaze thina sikubone. Haze siyibone into eyenzekile. Hawu yabona umuntu semdala hawu usebonile izinto zenzeka kodwa hayi le lena hayi lana nje endaweni hayi ayikaze yenzeka hawu iyaqala siyasizwa uma kubikwa emareyidweni yes zikhonjwa le koMpumalanga zikhonjwa ko-Gauteng ko-Eastern Cape yes hayi la eMzumbe konje sithe inkosi yalana ubani uDlamini inkosi le ngiyakhumbula inkosi esiyakhothama uMeliso yebo oh yes sekuyindodana oh yes hayi le ukhulu ngempela ke la iyakube kube ngconywana yes abantu babe sebuzimeni omnjenganaloku yes ikhonto abazoyizwa esuku yebo labo ukuthi bathatha ukudla bakusaphi akekho waziyo hawu bakuthathile konke ukudla ekhaya hawu bashanele ukuthi bakusephi angithi ke mayisinokudla ke phakathi sinazo ke ezinye izinto ziningi izinto eziphakathi ngoba sekunomndeni wakhona o involve ngoba lokudla uzokupheka phi khona nomuntu abantu abahlala ehlathini ku hawu uthatha nje ukudla nje okuhlaza indlala le semabhakedeni hayi ungeke kuthiwa sasidi zokudayisa hayi semabhakedeni hayi no asiyenze ngokuphuthuma yikho lokhu ngithe ngwenya asiphuthumeni khona sizobamba ngempela udaba lolu luphuthumayo kakhulu athile amadoda okay ka okay hayi khona hayi izigameko ziyenzeka la hayi kakhulu kodwa lesi siwuvalo hayi sogcina abantu abaphosa emfuleni la kanjalo izona lezi sasithusa ukuthi mana umuthola le klinye waphosa emfuleni yes hayi lokho hayi wachiba yonke leyo wabuka ukuthi ngelala ngempela ebusuku hawu angaze ngibone unya onjena ya baningi abantu abazophendula la baningi abantu ufuna bephendule ayimfishane oh ake ngibaleke mina sengibale ngempela ke manje sengofika khona ondini lishona yabona ke distance ke ngizamile ukuthi nginikeze i-distance ukuthi ukusuka lokhu ke i-distance ikutshela ngokusobala ukuhlelwa kwalento ukuthi into ekade yahlelwa ihlelwa abantu abaziyo futhi ihlelwa abantu bendawo futhi ihlelwa abantu abaseduzane nomndeni ngoba uyena obekwazi ukubala kahle ukuthi abekho mabengekho abaseduzane izihlobo zikuphi ibanga lingakanani akuyena umuntu ongayinwendawo akuyena umuntu ongasona ehlobo so ufune nina mabosayitsheni fune lani nganeno kuye kusho njalo uma kuthiwa insizwe ibithwele intombi asisho lokho kuthwala ubugebengu uma uthwele intombi bese uthumela
abakhongi uyothi funelani nganeno ngiyabamema kosetsheni ukuthi abafunele nganeno lento ila nje ila isezaleni nanti izala ila izala ilokhu nanti izala izala ilokhu ngoba lokhu umzala abanye bathi umlotha yabona lo suka makade kubasiwe ekhaya umlotha chithwe la lezi zinto lezi okhishwa la kuthina mase kuthiwa kusezaleni izala liseduze kakhulu kwasekhaya okusho ukuthi lo mkhuba useduze kakhulu nekhaya lo mkhuba ula ezaleni abantu abadla ndawonye abantu abotha lo mlilo ndawonye abenze lezi sigameko I thank you sengambili